Abakayikholo namanje into abayibone ngamehlo abo kudindileza isidumbu zabangane ababili eHalzemere eVarennes ngoMgqibelo. Kulesi sigameko, kushone uMnumzane Mthethwa wakhe Malingo oneminyaka eyi-33 emva kokugwazwa umngani wakhe ogcine exhifwa umphakathi ngamatshe waze washona. Ngokuthola kwephephandaba iSolezwe, umsolwa uqale wahlasela omunye umngane endaweni ophuthunyiswa esibhedlela ngaphambi kokuthi ahlasele uMalinga. Ngokusho kukanina kaMalinga, uNkosazana Ntombenhle Khanyile, isigameko senzeke egcekeni bengazelele besanda kuvuka. Uthe-ke bebesaziphumulela endlini yakhe ngesikhathi kungena ingane yasemndenini ikhala ithi umalume Malinga usebulewe. Ngiphuthuma endlini yakhe masinyane, angikukholwanga ngikubone ngamehlo ami, ngimbone edindelezile eduze komsolwa, kusho uNkosazana Khanyile. Uthe ngesikhathi embheka ubesawavulile amehlo kodwa ke ngasacwayizi futhi ke ngasanyakazi. Wathi umsolwa ubelele ebheke phansi elimele. Ngibona igazi ligobhoza lisuka endlini indodana yami, ngabona ukuthi ukuhlasela kuqale khona, kusho uNkosazana Khanyile. Othe ngenxa yokwethuka uvele waquleka. Uthe ngesikhathi esephaphama utshela ukuthi indodana yakhe igwazwe kamanxeba amathathu ezindaweni ezibucayi okusesiswini ngasenhlizweni. Uthe nakubo bengaze wayinaka impilo yendodana yakhe. Athe-ke isikhathi esiningi ibiza-ke endlini yakhe uma kizodla bese kuyohlala endlini yayo noma-ke ebanganeni. Uzwile ukuthi kuthiwa-ke ubezwana nomsolwa. Ngisamangela ukuthi yini le ngaka noma-ke abebeyibangile yaze aholele ekutheni amgwaze ambulale, kusho uNkosazana Khanyile. Uthe-ke ubegcina ukuyibona iphila ntambama ngoLwesihlanu indodana yakhe ngesikhathi ebuya emsebenzini. NgoLwesihlanu ebusuku akezanga-ke endlini enkulu futhi-ke nami nganganaki, ngicabanga ukuthi hleze-ke usebanganeni bakhe. Ngiphatheke kabi sengibona-ke sethule ekuseni izolo, kusho uNkosazana Khanyile esho-ke ngoMgqibelo.